Ngiyanibingelela nonke ababukeli beBlack Life TV kuphi nakuphi la kufika khona lo mbukiso. Igama lami ngikuStufuza Dlanga Mandezulu. Le show lesibiza ngokuthi izigameko zempilo. So nangokusisi ongibhalelile ufisa ukuxoxa kabanzi ukuthi bamgila ngani mhlambe okuyindlela ke yokuthi ahile ngayo ngokuthi abhodle ukuthi kwenzakalani kuyena. Asike simuze ukuthi ingabe usiphatheleni. Sabona? Yebo sabona sisi. Kunjani? Ngiyaphila njani? Ngiyaphila nami. Umabala enhleli naye? Mangwani. Yebo. Khanyile? Yebo khanyile. Oh, all right. Ukhulele kuphi? Ngikhulele ePortshepstone endaweni yaseMzumbe esigodini saKwaNdelu. Ndelu. Yebo, kwaNdelu. Okay, ngiye ngizwe ngegama lakhe kuphela. Angikwazi umzumbe. So udume ngani? Sise kaMzumbe ebhontshisi so nje kakhulu. Ebhontshisi? KwaMzumbe ebhontshisi like umzumbe umfula. So mabeteketisa indawo ngakhona sisemzumbe ebhontshisi. I think ngoba ubhontshisi kwakhona yabo mawutshalwa uyanda yabo lonto leyo. Oh, okay. So ngicela ungilandise nje kabanzi ngempilo yakho kusukela ebuncaneni bakho kuze kufika manje umuntu ophile kanjani? Well mina njoba ngisho ukuthi ngikhulele eMzumbe ngizalwe khona, ngakhulela khona ngafunda khona from primary until high school. Okay. Ngazomuvela la eThekwini sengiqedile isikole. Oh. Ngikhuliswa uma nogogo eziyazi obaba baphila emehlweni so ngakhona phansi kwemfundiso zamuntu omdala ugogo until ngize ngifika la eThekwini. Ugogo zalo mama. Yes, ugogo zalo mama. Okay. So nje ayikho enye imfundiso engezwe ngaphandle kwemfundiso zakhe. And ekukhuleni kwami angeke ngisho ukuthi ngibeyile ngane le ehluphayo mhlambe egangile kakhulu. Yabe ngenza izinto njengezingane kodwa there was no time la uthola ukuthi mhlambe sekukhalwa ngami ukuthi hayi cha uhluphile ke manje cha. So nje yeah imfundiso zakhe izona ezingikhulisile. Besinjani ukuqina isandla sagogo? Hey besiqinile like mina ngikwazi ukushawa mina like ngenduku hayi lento yamanje la kuthi ushawa ngepayipi ushawa ngesicathulo mina ngazi ukushawa ngenduku sivalelwe nje ekamereni sisi mina ngiyiweleke sinewelela mme ukuthi kone yena besishawa soba u2 so sivala isicabhe ekamereni sivalela ukuthi angangengicabanga siyingane asibhushe kangeneke nenduku yakhe so ngene odrop asikhiphe khona ngenduku kodwa ke sakhula ke usaphila lo omunye uwele. Ya uyaphila ayiwele umfana so nje anko manje ngeke ngitshela ukuthi uphi because siphila impilo ehlukene umfana ngentombazane so yeah. What do you mean niphila impilo ehlukene? Like mina njengentombazane ngiphila impilo yabantu besifazane nje like hayi ukuthi nihlala ngokuqhelelana sihlala ndawonye kodwa like njengomfana uvuye ekseni ayihambela indlela zakhe umbona meyibuya ngalezo sikhathi ukuthi hayi ke ubuyile ke namhlanje mekuthi futhi abuyanga njengabafana ayilalelela khona ebanganeni bakhe but nje yayi wele lo mfana ya. Kufila kanjani kube yiwele? Ngiye ngizwe kuthiwa amawele awahlukani. La khona lo uzombona nalo omunye la. Kodwa angazi sisike ngalaba ahlukile ubulili. Ngijwayele ukuzwa nje ngalaba bafanayo ukuthi mekhona lo uzombona nalo omunye thushuka la khona lo omunye nalo omunye ukhona. So kufila kanjani? Ngathini sisabancane ya ukuthi mobona yena ubona mina yabo. But as sikhula kuyashintsha nendlela yabo esijwayelana ngayo like even now asikho close ngaleyo ndlela njengamawele yabo but sisayingane nje njalo la ekhona nami ngikhona manje like because ukusuka emakhaya ngiza la eThekwini mina omuve eqala futhi bingekho le gap yokuthi ish iwele lami ifanele ngabula iduze yes because vele sina ibond ukuthi amawele because if khona wrong kuyena kuba kuhlungu kumina but most of the time nje siphila ngokuxabana sila amawele nje ukuthi elinye libheka le akumele sibe sendlene eyi1 uthola usayikho nento enixabanelayo ayikho futhi like ngikutshela ukuthi mina okay saxabana manje aphuma hambe boma esebuya uzobe sethi ya wena uthini nami sengikhohlwa sengidlulile futhi lapho ngiyashisa ngokhohlwa anginalento ukuthi enginembambele ngiyakhohlwa futhi sike saxabana so nje kona kumnandi kodwa kunalokho phela awungihlebele unjani kuba nesikhwele mawubona intombi yakhe awunakho ukuthi okay yes vele ngeke awunayo indlela ukuthi ungaba ku relationship naye I do understand but mawumbona encike kakhulu kumuntu wakhe ukufike kanjani? Hayibo ngathini like recently benoma wengane yabo khona uthola ukuthi mhlamba ke ukuhambe nomsebenzi and then umefika uzofika okay afike noma wengane yakhe abize uma wengane yakhe abize nabangani so manje mina ngiyacike ukuthi how yindawo manje unaka abangani bakho wena kakunaki uye kunaka uma wengane kakhulukazi yabo njengomuntu athandana naye ngithi umlandele kufanele abonde naye manje sekufanele manje kube mina ngazi manje
uboyfriend alona phela manje kufanele ngimchithise isizungu like wakho lo muntu uze kuwena kahle kahle noma kuthiwa thina okay fine siyamjabulela ukhona kodwa kahle kahle uze ngawe yabo so nje anginayo lonto kuyisikhwele kanjani kanjani lokho ngiyamjabulela yabo ukuthi thola umuntu uyakhona umdede lapha impilo yakhe kakhulu futhi uyazi naye ukuthi nje okay wena awuhlangani ukuthi ngenzani phela mina mengilethe umuntu amukela umuntu wami so nje kuba kanjalo nje uyazi naye ustickile ekuthenini noma kuthiwa uyambona uphesini wakho uhlala kwilane yakhe ma lutho ma kanjani ke manje wena uyastika nje kwilane yakho yena uhlulwa yini angimazi ukuthi uhlulwa yini like usho kahle ukuthi phela wena intombazane wena uyifanise na ngithi mina uma wengane ngiyam accepta like si right no squeeze yonke into emnandi simphethe kahle ekhaya naye ukafike ngisho uthiwa akekho afike nje silethile ingane sihlalele kahle naye kodwa kumina khohlwa ngeke uzukubona nje ngifuna ukubona amadoda akho mina la ngisho kuthiwa ngihambile uyabuza ngizwa ngekho ubhuti wakhe yabuza ukuthi ubuya nini kanti uyakulandelela hayibo yini le ngoba ngimdala mayingaka ngizobuya phela asike sivele ehlala phezulu kodaba yini le abagila ngayo ungilandise nje la isuka khona izifike ekuthenini manje usuhilile noma uhilanga na but ngifuna ukwazi ukuthi kahle kahle waye ungivakashelile namhlanje sis iza nazo athi ngiyiphuze lesiphuzo idingikho ngiphuze kahle ngixoxele yes ungilandise nje ukuthi kwenzakalani lalela ke mama ngiyahambela edrobheni nginakela indaba zami yithi shawo moya mengithi ngisendleleni gqi okay nangu bhuti alright sisi njani ngiyaphila cela ukwazi kangcono okay angikwazi ukuthi ngakhululeka ne stranger but I insist ukuthi okay ufuna ungazi alright hayi niki number hambe ekhaya sengikhohle futhi ukuthi hayibo ngishiya inamba umuntu hayi vele nginike nje umuntu mhlawumbe ngoba vele mhlawumbe ngaze ngifonele kanjani hayi kanti uzofona ubhuti ebusuku hayi phone ubhuti azibike okay nguspanibani mina kwaspanibani yabo wachaze nje ichaze nami bese ngiyazichaza ke bese kuyithi ngicela ukuthi sihlele indaba ukuthi sibonana kanjani ngithandile ntontontona okay alright hayi ngivumeke nami like okay vele ngaleso sikhathi anginamuntu vele so okay anginankinga nokuthi ngingamazi umuntu yabo umuntu yabo okay sihlele ukuthi okay manje sohlangana nini right shawusuku sihlangane hayi sixoxa kwethu kuzwane okay siyathandana ke manje hayi sithandane kube kuhle sihambe isikhathi and then ngikhulelwe umntanakhe yes mind you ubhuti akahlala eduze like siqhelelene nje ngempela mina ngihlala la eThekwini yena uhlala eStenga okay alright siyavakashelana ke nami njengokuthi ngenza ukuba ingane phela ekhaya ngihambi njalo like ukuthi fanele ngiyohlala naye but ngiyantshontsha ngihambe sekuyaziwe ekhaya but ngiyasho ukuthi okay manje sacela ukuthi kancane yabo ngiphinde ngibuye mhlawumbe le weekend ngibuye alright until ngize na 7 months yonke into ihamba kahle nje ngifuna manga ngina 7 months okay ngibe nalento ukuthi yazi ukuthini manje kukude la and ingane ifika noma inini kahle kahle kulezo ikhathi lezo yabo kusengenzeka noma yini so ngcono ngibe ngasekhaya so ngimchazele yazi mfethu manje ngiyaguduka sengizohlala ngilinde ngize ngibelethe so ngicela nje ungizwele ungibekezelele ngizobeletha mase ngibelethile sesingabona ukuthi okay simisa kanjani kodwa uvumelekile ukuthi uzongibona yabo okay kulungile sivumelane hayi sihambe isikhathi mefuna ungibona sho ngicela ukubona edrobheni afike sihlangane edrobheni sihlale nje kube mnandi ngiphinde ngiguduke naye goduke alright shaya isikhathi ukuthi ngiyobeletha ke manje 9 months hambe ngesibhedlela mind you isikhathi seCovid okay nama restriction eCovid sibhedlela awuvakashelwa like nje kugcina imithetho yeCovid yabo yes alright manje ngesibhedlela ngihambe ngomuntu for i-check up mangithi ngiyafika esibhedlela kuthiwe ayi siyak-admit okay because insuku zakho seseduze and ngumuntu ese-section alright ngikwamukele lokho ngihlala esibhedlela I think ngafika esibhedlela kumhla ka2 September ngazi ingane ngayithola ngomhla ka16 so sonke lesikhathi ngihlala esibhedlela mind you angivakashela umuntu ngihleli nje like ulahliwe onesi kuphela abantu nabo nalaba ke isihleli nabo isilinde nabo alright ekuhlaleni kwami le period le from umhla ka2 to 16 ayiziyenzeka ma kwenzakalani kahle kahle okay
ngiyazi vele ukuthi njengoba ngingekho umuntu wesilisa vele ngeke uzogarante ngokuthi uzohlala linde wena. Okay fine. Yes. But then okay uzolokhuza mhlawumbe uthola ukuthi njengoba ngisesibhedlela nami ngine stress like ngine pressure ukuthi like sengifuna ukuphuma la kade ngahlala bese uthola siyaxabana. Ekuxabaneni kwethu ngizothi ngiyabona Facebook igaxa profile pic yentombazane. Ngiyazi le ntombazane ku WhatsApp ugaxa profile pic yentombazane. Wow. Post intombazane ama caption akhona nje kuhamba kahle nomuntu wami omusha. Okay ngine stress vele sokuthi ngisesibhedlela angisidingi sinye stress. Okay ngehlisa umoya. Ngapha ekhaya nakhona uthi mexabene nami alidonsa ucinga lishonse ekhaya. Nakhona akhuluma ukusutha kwakhe akhuluma nomzali akanandaba ukuthi umzali noma yini mefuna nje ukusho lento afuna ukuyisho uzoyisho. Okay sikubange nalokho ukuthi ekhaya awukwazi ukuthi ungakhuluma nami kanjani. Okay kumina mhlawumbe ungayikhuluma lonto yakho kodwa nothi kumzali wami mina. Okay qhubeka izinsuku iqhubeka until kuze kushaye because indlela ngine stress ngayo kwathi mhla ka 15 ngenza ngicheckwa nje esibhedlela kwathola ukuthi inhliziyo ngana isashayi. So kwaphoqa ukuthi kufanele ngiye ku-emergency ke manje. Yini stress la ngaphakathi. Okay ngihlisa umoya ke nami ngibelethe ingane. Mengibelethe ingane iyagula. Kufanele iye nesari. Can you imagine bese ngitshela ukuthi okay kade ngahlala esibhedlela right manje sekufanele ngihlale ngilinde ingane. Ngihlale la esibhedlela ngihleli intombazane ke manje ayithuli iyangifonela ke yona ke manje le epostwayo ugeli lo postwayo usemthathile wahlala naye endlini. Uyangithuka ngumdlezane angiphume emabhozeni yonke lonto yena uhlele nendoda yakhe. Uke wathini wena ke? Lutho mntaka lutho angazi ukuthi le ntombazane noma mhlawumbe yayenzela ukuthi ngisheshe ngicacele ukuthi sekukhona yona indaba yamvela isekho. So nje kufanele ngazi ukuthi yona ikhona eyami indaba isekho. Alright ngehlisa umoya ngithula. Shaya isikhathi ukuthi okay ingane igcina ibe right. Ngiphoneni mhla 24. Ngingene mhla ka2. Ngizophuma mhla 24 esibhedlela. Okay ngiphume ku right. Mangiphuma okay bamazise ekhaya because mina ngingasafuni ngisho ukukhuluma naye mina. Umntwana uright lapho. Umntwana use right ke manje sengiyaphumela ngasekhaya sengikhaya ke manje uright. And when you right? Ngi right nami kahlala mina ngikwazi ukuphola ngisho umthungo esibhedlela. So ukuze ngibe right kufanele ngihlisa umoya ngenzele ingane because if ngenganeni izokhetha ukuthi uma akekho right sho ukuthi ngisazohlala phela mina esibhedlela. Right okay kodwa ke bamtshele ekhaya ukuthi uma ungekho siphumile esibhedlela. Alright bese sho ukuthi akhetha usuku ukuthi okay ucela ukuzobona ingane bamvumela ekhaya. Okay fine ngoba vele lobelese ngumthongo futhi akulula ukuthi ngisukela ngishonele nengane ngile kubukude. Kulungile woza uzobona ingane yakho. Alright afika umfana naye lapho samnikeza ithuba lokuthi ngisamnika ithuba ngisamnika ithuba ukuthi okay fine sekwenzekile konke lokho kodwa kusalayo ingane ayinacala iyadinga ukumazi ubaba wayo. Right afike okay uyiphathela amanabukeni ke into zengane fine akunankinga ke ngibonge kona lokho vele. Okay ayibona ingane abe emotional. Okay siyaqala manje usayibona phela manje ngathi sayibuka hlahle na ingane yami siyaqala emotionally ke manje siyakhuluma ke nengane uyaxolisa ingane yazi lutho phela yabo nje uyakhala. Alright it's fine ahambe manje umefika la kumina ezobona ingane ungixoxela ngalo amshiya endlini. Lo unengane ufika endlini yami uhlala nengane yakhe nami sengiphinde baba lengane. Umbuzile wena? Angimbuzanga uvela uyaxoxa uyangixoxela nje yazi ukuthi masibanibani yabo nje ungibona nje angikho right. Lo muntu lo wayekuthuka usakhona endlini akafuni ukuhamba nto. Akamxoshi ngami kanti uyamsaba phela. It's mina alright angozwa ukuthi isitori sabo sithini. Hey ngithule mina mekhuluma ngibamba lo wakushoyo ngisivalele umlomo wami. Akathule naye ugela ngithi ngapha uyangifonela ungisendela uWhatsApp wama VN uyaqhubeka uyangithuka busy nje. Alright ngithule. Kuhambe ngibona ukuthi yazi lento le isiyangicika ke nami manje angisayithandi sengikhathele lentombazane kuba angiyazi because ngelinye ilanga yangifonela ebusuku kade ngihlushwa ingane yami ngani bihlupha ke ngifonela intombazane ebusuku isanda kulala nje ingane ikhala ifoni iqale phansi ingane ivuka ikhala ithi nje ngathi idakiwe futhi because nje intombazane nje ngathi nayiphilela impilo nje reckless bona ithi nje ngithi mina yebo ngikhuluma noba ifona ngifoni yakhe guy ithi hey ukhuluma nami izisho ngusibani mina ngithi mina no bese emva lokho ithi yake sisike ngithi mina ke phuma emabhozini indoda yami le ngivele ngivala ucingo yabo ngibonise yabo laba ngichithile isikhathi mina fanele ngabe ngilele manje ukuze ngane meyivuka nginake ingane. Yes ngingakunaki nalokho konke lokho ngiyakubala. So usenakho kuloko ezobona ingane yabo lokho ezobona ingane akhulume zonke into. Usisima efona noma esenda ama text hayi akusi inamba yakhe inamba yakabhuti. Ugela ushintshe inamba
Oh Yes, uyayishintsha. uyayishintsha. So khona ukumblocker. Angikwazi ukumblock like uyayishintsha nje ufika afake okay. le angithuka akangazi. Angithuka kusho ukuthi nakhona ngiyasola ukuthi umlisa lo mhlawumbe uyaxoxa ngami kuyena ukuthi mhlawumbe ngumuntu onjani because okunye kwakuyizinto engizaziyo nami ukuthi all right sho ukuthi ukuzwe ngalo. Kanti nalo Kanti umlisa akakhona ukuthula yena. akakhona ngoba ngisho naye sixabana naye ngiyabona ukuthi yabo lo angikwazi ukummela lo ukhuluma kuze kweqa. So ke okay kudluleke lapho ethi intombazane ingithuke ke efonini hayi ngize ngibone ukuthi yabona ke manje sekufika igcineni lo mefika la ufika xoxela indaba zale ntombazane le yabo nje izinto nami engibona ukuthi akufanele ngabe uyayixoxa ngiyazibala ke mina ngiyazibamba ke mina kwathi one day sengibona ukuthi yabo ke manje sengikhathele ngifuna intombazane nje iphume kumina ke manje iqhela ishonele uyangifonela ngalibamba ucingo ngathi ya wena ngayibiza ngegama ngathi ya sibani yathi ya siyehlela inkani imidlezane usuze wamukela ukuthi indoda yakho ngiyayithatha ngathi lalela ke wena ukuthi ngiyitshela izinto lezi kade ngiyitshelwa ixokilayo yavele yavala ifone ke ngalelo langa kwenzekani emva kwalokho ngezwe sengifanele umama wakamakhelwane hayi sicela bandla Nkosi yami wehlisa umoya usibanibane la ushawa intombazane imthela ngokhara abashisayo ngoba wena ithi wena uyithukile ngithi mina ngithuka ngentombazane ngiyitshela indaba zayo mina engizitshelwa umuntu wayo mina intombazane ngiyazi mina ayikho into engihlanganise nayo ngaphandle ukuthi ulo ofaka intombazane empilweni yethu so konke lokho engikushilo bengitshelwa uyena nayo futhi iyazi ngoba yavela yavala ucengo mengiyitshela indaba zayo. So ekuhambeni kwesikhathi emva lokho sasidlulile lapho ke because intombazane ayigcina iphuma ngamaphoyisa ke. Oh okay. Yes wayikhipha ngamaphoyisa ke nayo shothi wesebona ukuthi izombulala ke manje ngoba ile mantombazane nje apiringana. Yes. Okay iphuma ngamaphoyisa okay. Sizame ukuthi okay yazini mfowethu okay asizame ukuthi silungise izinto kube right. Alright nami ngehlisa umoya silungise izinto. Lapho uyamthanda wena? Ngiyamthanda ngiyasho ukuthi okay fine ubaba ngene yami na ingane ake ngizame ngimnike linye ithuba ukuze ingane izokhula like kumama nobaba okay. Yes. Yeah alright sihambe isikhathi abese ethi uyamuva. Uzomuva ufuna indawo eMlazi ngasekhaya. Asuke Stenga. Asuke le mina ngokubona kwami ukumuva kwakhe kwakuwukuthi mhlawumbe ufuna ukuzongigada. Indlela echaza ngayo akangiboni eduze ufuna ukungibona eduze ntontontoni okay. Ngingabi nankinga futhi but singayifinalize lonto leyo. Kuthi ngelinye ilanga ngiyothengela ingane into zayo ukudla kwayo ngithi ngiyezwa ngizongekholi ukephi. Ngithi mina yibo ngisedrobheni ngiyothengela ingane. Athi omunye ngilana ke akuchaza umuza kuona athi ngisendaweni kanje sengifikile ke nempahla zami. Hawu usehlala khona. Uzomuvela khona like bengingazi usuke kubo like angazi. Uzongitshela esefikile la ukuthi sengifikile ke la manje ngizohlala okay fine kulungile ngikuvume lokho. Hayi izinto azenza lapho. Wenzani ke manje? Izinto ngathini uma efika la okay umuntu othanda abantu uthanda abangani kakhulu. Alright bengiye nginake lokho kodwa ngithi hayi othi ngingagxili kukona because okay mhlawumbe udinga ukuthi abe nabanye abantu ngale kwami okay. Athola omunye umfana abe umngane wakhe ngimjabulele futhi because endaweni uyafika akaziwa so uma ethola umngani mhlambe uzoba right uzobuye kuba nanesizungu kanti angibuzanga ukuthi uthola umngane wrong. Ngani thathe mfake endaweni ezingekho right mantombazane like mina mengisekhaya ngiyakubona endlini yakhe yabo useduze ngalendlela useduze ngaleyo ndlela njengoba ngithi wayifuna ukungigada useduze ngalendlela yokuthi uma ngisekitchen mina ewindini ngiyakhona ukubona la ehlala khona. One day okay ngihleli ngaleso sikhathi wenze license okay ngihleli ekhaya isemini sekuseni ngizomunye ubhuti edlule emgaqweni ethi yazi ukhuluma nefoni ethi yazini lamadoda ngisizwa ngiwabheka ngibone ukuthi enzani kube khona into ethi yazini awulandele lo bhuti lo ukhulumayo ngisi ngiyabheka lo bhuti ngiyamazi and uhlala ngakhona lapha ya ngithi one day 1 lo uholile okay athe phuma lo bhuti owathi edlula lo bhuti ngomgaqo edlula ngakhona afika emesangweni la iqashe khona lo aphume lo ngithi mina yazini konke off la iyenzekayo ngivele ngishona endlini ngigqoke ngishintshe ngigqoke ngoba lo uthe ephumele wayesangweni khona lo phinde move angisaboni kwenzekalani ngithi manje usengene endlini ngivele ngigqoke ngifake ujini ngigqoke ngithi ingane ivele ivuke ngivele ngithatha ingane ngigaxe emqolo ngivele yes ngivele ngiyigqoqoshe stress ngihambe nayo ngithi nyamemeza esangweni kuthi akuvuli umuntu ngihambe ngiyongena amakhelwane ngiyohlova ngize ngiyoma phezulu ngimemeza mengimemeza vele kuphume lo umngane wakhe kuqala methi
angibone aphinde endlini fast athi shuthi washo ukuthi nangu uma ingane kanje ngibone ngaye sephuma. Hayi yazi nje masibanibane akuyona into ecabangayo. Useyachaza ngobuza ilutho mina. Mina okwami kwakukuthi okay njoba lo ikhuluma ethi usayobabheka shuthi kuyahanjwa kanti uyanini esikoleni yabo. Ngithi ngiyomtshela ukuthi hambe esikoleni uyeke lento leyo uzobuya uyibone mhlawumbe yabo. Kanti shuthi inkulu into enzeka la ngaphakathi. Ngicela ukutshela ukuthi okay mephuma chaza aqala chaza yabo ngithi mina yazini angikhuluma into eningi hamba ungivulele. Iyasho ingoma la ngaphakathi umsindo nje kumnandi kujatshuliwe. Ngiyeza ukuthi baningi abantu abakhona. Ngathi ngingako kwethu mangithi ayi kuvele kuphuma enye intombazane nje ngiyazi le ntombazane mina. Okay shuthi kumnandi la. Alright hayi aphumeke azongichazela. Usecela lo manje ukuthi amphelezele. So ngiyabuza mina ukuthi kusukela nini wena uma uza kumina uphelezelwa manje yini lengaka hayi keze kazochaza hayi nje laba ngibazi mina bangani balo bafike nalona mina ngibazi mengithi ngiyambheka uphelile amala kubhayithi yo like ngiseduze kabi ukuthi angenza into ekanjalo yabo ngiseduze ukuthi angalanda amantombazane nabangani kanjani ngabona ukuthi yazi ukuthini lento le no ingaphezulu kwamandla ami okay nalapho futhi it's fine sagcina se right ngaxola nalapho angazi ukuthi why kodwa ngaxola nje nadlula sadlula but akubange kusafana nasekuqaleni yabo. Okay emva kwalokho ngivele ngiphinde ngimithe enye ingane eduze ekumitheni kwami aphinde enze same thing futhi yabona ke laphi la ngathatha khona isinqumo ukuthi pregnant or not ngiyaphuma. Ayisengangami ke le cause lo muntu utheme ethola ukuthi ngikhulelwa wabona ukuthi mhlambe ingane le izoshintsha izinto mhlambe khona ukuzoshintsha sizoba right ke manje nami ngizoxola yabo ngavele ngathi yazi ukuthini ngiyaphuma ke manje so right ngisengi right so nje ukukhulelwa kwami nje lesibili like bengingedwa nje sengiphumile ngoba nakhona bengibona ukuthi shuthi sigcino ngizohlanya phela mina ngihlanyiswa umuntu noma uthi uphumile ke ubekubhekelela mhlambe ngamafeje because uyazi no mawukhulelwe uyakhala nanana ube wa feed ama cravings wakho. Hayi ngasho ukuthi umethandile nakhona because if ungafonanga ebeyithulela lo omdala ke umntwana bemfakele imali bemsupporta ke lo cause sometimes uthola ukuthi mhlawumbe uzocela ukuthi okay ucela ukumbona ngizogibela ngimyesele futhi ingane yakhe anginankingi because ngamtshela ukuthi okay as much as mina nawe singazwani ingane wani iyakuthanda iyakwazi ubaba wayo isibondile nawe angikwazi ukuncisha lelo lungelo nayo ngincisha lelo lungelo ukuthi ibe sempilweni yakho so it's fine ukuthi ufuna ingane yakho kulungile izokulethela it's fine besihlangana edrobheni cause indlela bengasamthembi ngayo nendlela ebese ngibhevela ngayo bese nginakho ukumsaba ngingasamthembe bengicela umuntu ongiphelezele ngithi ngicela ungiphelezela ngihambisa ingane kusibanibani ukuthi ngizohamba nomuntu wafika ayibona ingane yakhe ayithengele lokho akuthengela kona ngigoduke but as for mina nje ama cravings angazi noma mhlambe lokho bekubala emalini yengane le ukuthi sengozibhekelela nami ukuthi mhlambe mekhonto engihalelayo kanjani but nje not like ukuthi into abeyithi nje okay le eyakho nje obukhulelwe yenza 1 or 2 le eyomntwana le eyengane so nje I had to ukuthi ngizibonele yabo so nje le yabonje le incane ngathini ukhona empilweni yabo kona kodwa akasekho hands on njengasekuqaleni yabo nje sekuyilokho nje ukuthi because kuze kwafika to a point nami ngithi yazini sengozwa ngaye ngikhathele ngikhathele manje mawuphelezele umntwana ethe ufuna ukumbona nifike nixoxane nje like sifike sithola indawo okay indawo yokuhlala mhlawumbe indawo yokudla kanje isikhathi esiningi ke vele because mina naye siyaxabana mina ngikhetha ukuzithulela nje ngibabuka mhlawumbe uthi ngihleli ngapha uhleli ngapha nengane yakhe kodwa kuthulakele nje la like udlalisa ingane mebuza lokho akubuzayo ngizomphendula mhlawumbe usenzani usenjani uright yini ashoda ngayo ngizokuphendula lokho emva kwalokho hayi ngizophinde ngiyithule mhlawumbe ngicofele ayisekho ingxoxo ehlanganayo ayisekho like ingxoxo nje ukuthi nje iyaphambili like mhlawumbe mesikhuluma ngengane sizokhuluma sizwane nje kahle because one thing ebi isiqhathi okay uma ngilethe ingane because kuqala ngihamba ngedwa mase ngifika lapha ya useyaqala usengitshela indaba ukuthi akubuyelwane ngoba manje sekukhona nalengane zayo uyayibona lonto leyo and mina emqondo nami kusakhona lokho ukuthi yini engiphumisile kahle ake ngeke azashintshe yabo senginalonto sivele
Shuthi lo muntu nje mengithi ngiyazibuyisela mina lapho ngizibuyisela to a pain le engisuka kuyona bese inhliziyo Usuzamile ukuthi sengizamile uyehlise. ukuthi ngiyehlise so nje yabo mengihlangana naye like njengamanje nje kuyaxoxa nje lonto engatheni futhi nakhona but ifocus so ukuthi okay ifocus einganeni dlalisa ingane yabo yonke lonto le then phendula lokho akubuzayo nami khona lokho ngifuna ukusho okubest einganeni ngisho lokho mekuthi asizwani futhi ngivala umlomo wami ngiyithulele Manje njengoba kade kuncenga nje okugcina kade kuza umntwana wesibili. yeah Ekukuncingeni kwakhe ubefuna niphinde nibuyelane kuphelele kanjalo noma mhlambe ubeyifaka indaba ukuthi uzoya ekhaya athumele abomalume izinto ezikanjalo izinto ezinjengamalobolo nani bengaza exoxe lezo zinto. ngathini ekuthandaneni kwethu kahle kahle because ube umuntu okholwayo yabo so Okay. uyabelieve emshadweni tontoni alright so thina ekwakheni relationship yethu bekuwukuthi sifuna phambili like sibuild umndeni like abuild umndeni wakubo tontoni yabo like as if mhlambe ngishade mina naye and then isikhulise umndeni wakubo right Yes. but then ekhambeni kwesikhathi washintsha ingane le uqala okay uyikhokhele yona Okay. yes yona wahamba nje waye emakhaya straight lapho Chepstein Oh. wafika ikhokhela yona sekuyilenake ngoba nakhona sekunokuhilizisana so kwamake kuleyo uqala but nje ekungcengeni lokwesibili okay ubesanakho lokho ukuthi ngifuna ukulungisa impilo yethu nengane yabo sibe umndeni Yes. but mina kokosuki lokho and sengize ngahila like ngakhohlwa nje ukuthi sike sathandana yabo So right. senge right nje manje ngaphola ngahlala nje like unyaka mina ngihlukene naye ngahlala nje ngaphola ngabhodla ngabona ukuthi okay yabona ke manje senge right sengingcono ke manje sengaqala mhlambe nami ngithi ngizama something kodwa nje it took me time ukuthi ngihile yabo because namanje if unako ukuthi thatha ngikhulumela angazi kuvele kwenzeka manje sengivele ngivuka ienga ukuthi kungithatha isikhathi mina ukuthi ngibe la ngikhona awukwazi ukuthi ungangibuyisela emuva yabo so nje Usebenze kanzima. ngisebenze kanzima bangalula Mhlambe mangase kuthiwa kuyenzeka uyayibona le video le mhlambe imaphi amagama ongafisa ukundlulisela wona. ngingamdlulisela ukuthi like akabuyele kulomuntu ayiyena dala mina ngihlangana naye yebo umuntu okholwayo bengingamazi umuntu ophuzayo yonke into ishintshe ekutheni athola abangani nabantu ay-associate nabo abangani igroup yabangani azama ukuthi athola abangani aba right yabo enze sure ukuthi umuntu amtholayo umngani abazokhuluma into ephilayo naye eyakhayo unlike umngane ozokutshela ukuthi hey mngane nami uholile namhlanje asambe sendaweni ethize siyophuza asambe sendaweni ethize siyophuza lo muntu yakha kumanje akathola umngane ozothi ndoda mfethu sekuhamba kanjani lapho iyaphela indlu kukanjani yabo into kanjalo into eyakhayo eyisa phambili unlike umuntu ozombuyisela emuva because like ubeya phambili emva kwalokho wathola abangane abarongi kwaphela konke like it's like manje uqala phansi so manje into ezomvimba yini nabangani bazomvimba so yena into yakhe nekufanele ayenze ukuthi athola abantu aba right Yes. nakuthi empilweni yakhe abe ne direction azazi ukuthi uyangena noma uyaphuma yabo angayi-associate nabantu ababhedayo yes lokho engingakusho Mhlambe ke singene kule yabantu besifazane yeah ngibuka isibindi esingaka sokuthi uyazi ukuthi umunye umuntu wesifazane ukhulelwe and usesibhedlela uyobeletha fanele abhekelele impilo yakhe neyengane yakhe okusho ukuthi akufanele astresswe ilutho akufanele kube khona into emcindezelayo because kufanele ingane iphume iphile naye ibe right so kulabo bantu labo besifazane abakwazi ukuba nesibindi sokucindezela omunye umuntu wesifazane esesimeni sokuthi uphethe impilo yomuntu ongakafika emhlabeni ungafisa ukuthini kulabo bantu. into engayisho mina ukuthi like umuntu akezama ukuthi azibeke ezicathulweni zomunye umuntu yabo because I don't think ukuthi ukuba lo siseno eseyicathulweni zami mhlawumbe engasurvive yini given indlela behavior ngayo yabo akukho mnandi ukuthi usukhulele uzokuthiwa ingane yakho inhliziyo ayishayi Ngiyathusa. stress kuwena leso nakuyona ingane vele already so lapho uyazi ukuthi sengenzeka noma yini so umuntu osifazane it like engathi angayibeka ecathulweni zomuntu ukuthi lento engiyenzayo mina komunye umuntu ingafila kanjani Mekuthiwa yenzeka kimi yabo cause lo ungene azi ukuthi okay ngikhona uma ungani khona uyobeletha so waba nesibindi sokufuna number yakho. Waba nesibindi sokuthatha inamba yami ukuthi uyithola kanjani angazi mhlawumbe baningana angazi kokwenzekalani waba nesibindi sokuthi okay usuthola inamba yami ungifonelelani mina bese kube isidingo sokuthi ungazisi ukuthi ukhona already vele indoda levele nayo ayingibekile phansi
so nawe manje uzo-eda usawoti esilondeni yayibona lonto leyo. So nje like ngisho ukuthi umuntu it's into meyenza ayicabanga ukuthi mayibuyela ngakumina izoba njani. Yes. So njengoba uchaza ukuthi ekhathini enzima ubaba wengane ubevela gqwagqwa akabanga nawe ngaleyo ndlela kufanele ngabe uyiyona ekubeni uma wengane yakhe uthola umntwana wakhe. So leso sikhathi leso kade ngekho yena bekubani beseduze nawe kakhulu? Bekuyifamily yami, bekuma no Antwami, uyibona bebekhona beseduze kwami. Nanoma ngabe kuthiwa abanalo ke ithuba lokuthi bakuvakashela esibedlele the time kade kuyi-COVID kwangavumelekile vele. So babe khona ukuthi bakufonele mhlambe bashaya video call nanani like bebengifonela uma kakhulukazi usesabe sebenzisana naye besebenza khona esibedlela. So as much as bekukhona lokho ukuthi umndeni wami awungiboni but ezinye izinto engizidingayo bengikwazi ukuzithola through lo sisilo osebenza esibedlela. So nje as much as nebengekho okubhlungu indlela bebehavior ngayo but umndeni wami ubukhona bese kuyona bengithi ngilina on ikona. Ungafisa ukuthini nje kubone ekubeni baba nawe esikhathini esabanzima kuwena? Ngingafisa ukuthi ngiyabonga kakhulu because ama-advice abo iwona ngiqinisa mina. Bese like bese ngumuntu onganaka ugive uphayo yabo but ukuba khona kwabo empilweni yami throughout le process lesimade ngidlula kusona ama-advice abo angikhulisile mina because manje kukhona engikubona ngenye indlela manje engishoyo ukuthi even manje sitesenzeka manje sengizibuka ngenye indlela engishoyo ukuthi kuba before ngabe ngenze ngenye indlela but ngenxa ama-advice abo ahlala la emqondweni wami ngizibuka ngenye indlela manje izinto. So ngingasho ukuthi ngiyabonga because mhlambe ngaba ngikho la ngikhona ukuba abazange babe nami bangisupport. Sometimes yazi umuntu angathi yena ukudlulisa ebunzimeni ayitshela ukuthi ufuna ukukulimaza kanti indlela akutraina ngayo ekutrainela omunye umuntu usuyofika kuyena ufike kuyena usuvuthiwe. So ngizwa indlela ongilandisa ngayo ngomuntu wakho umuntu obuthandana naye ukuthi ubengaziphethe kahle lokho okutrainile ukuthi if kuyenzeka uthola i-relationship usuyazi ukuthi mekwenzeka kanje kusuke sekufanele kwenzeke kanjani. So ngenxa yokuthi ukufundisile noma ufunde kabuhlungu because bekuyimpilo yakho phela uphethe umntwana wakho. So ungafisa ukuthini kubaba wengane zakho? Ngingasho ukuthi okay akwenzile kungitrainile kakhulu. Mhlawumbe engingasho ukuthi kulelo side mhlawumbe ngithi thank you ngokungikhulisa because ungivulile amehlo ukuthi emhlabeni not like uzofica abantu beyinto eyodwa. Umuntu uzokushintshela ungamfica umuntu eright but along the way uzoshintsha yabo. So mina kungiqinisile lokho yabo manje like ngisathana naye bekufanele ngihlezi ngizidefender yabo even ngihlezi ngidefensive namagama engiwakhiphayo because naye mekhipho bejijela nje amagama yabo. So ngendlela bekwenzeka ngayo manje ngiyabuka ukuthi even kuthiwa manje ngikwi relationship ngenza izinto ngendlela ehlukile. Sengithatha the opposite direction. Sengifundile ngithatha the opposite direction kulokho ekade ngiphila yabo. So nje yena ungiqinisile kona akangiqinisanga bengamnandi but yena ungiqinisile ngasho ukuthi yabona ke lapho alright hayi nge-right shothi umuntu ozolandela manje empilweni yakho kuyobe uthole umuntu osefundile oseqinile oyoba nenhlanhla mekukuthi yena uzimisela ngempela. Ngingasho ukuthi uzobuthola umuntu oseqinile like osedlulile emweni yabo zamkhulisa futhi nakhona. So sekuyena umuntu ukuthi yena ke usedlule kokuphi wafundani yabo yonke lonto leyo and then uqhutsheke kwephambili. Mina I prefer umuntu, to be honest, I'm sorry ukuthi ngikhulume ngesingami kodwa ukukhuluma iqiniso I prefer umuntu odlule ebunzimeni ozofika kumina eseqinile ukhakhasa liqinile because umuntu ongakaze azadlula ebunzimeni esazofunda ngami ukuba nomuntu osifazane ngikubuka kunzima lokho. So ngiyabonga kakhulu mekuthi uyakhona ukuthi uaccept indlela impilo yenzeka ngakhona and wamukela ama lessons okusho ukuthi sekuzoba right la uyakhona mekuthi naloyo uyobezimisela. So uke wabona i-psychologist mhlambe wahlala phansi naye naxoxisana? No. Awukazi uthola counseling? No. Uyayidinga kodwa?
isikhathi sesidlulile so njengamanje like Usuwabhodla yes, kwadlula. sengabhodla kwadlula because kwenzeka I even lost weight ngaluzi weight nje even emqondweni wami nje angazi ukuthi bekusebenza kanjani but ngazinika isikhathi ngazinika nje isikhathi about a year ukuthi Wazifuna wazithola. ngazithola ngadlula nje ngahila even now because before besimefone efuna izingane hayi soxabana nje kuqala manje kungikhulisa njengoba ngisukungikhulisile manje se okay ufuna ingane ngenhlanhla ke ngavele ngamnikeza iphone inamba yama so Okay. manje Uxhumana usexhumana noma direct yabo mekhuluma indaba yezingane mina angisangeni kakhulu so and akakwazi ukukhuluma nanoma yini ma. akakwazi ukukhuluma nanoma yini kanti kimi ukhuluma noma kanjani lento afuna ukuyisho nje manje ngalesikhathi uzoyisho nje ukuthi izwakala kanjani Akanankinga. hayi akanankinga sisi so manje uqondana noma ngani bese mina ngizwa ngoma ukuthi usibani befonile khuluma kanje ngengane so wena uthini nami ngiphendula uma adlulisa umyalezo ngoba Ngiyabonga kakhulu nje ukuthi wamukele isifundo sakho. Ngibonge nje nanokuthi ungivakashela e-studio namhlanje uzobhodla kusenhlizweni noma ngabe kuthiwa usuchazile ukuthi sewu right usuwahila but ukuthi ukhulume ngiyabonga kakhulu ukuthi ungivakashela. Ngikufisela inhlanhla ke. Masuthola omunye uperson kuba ukuthi naye uzimisele ngempilo niqhubekele phambili. ngiyabonga namsisi Yo, babuke lapha emakhaya. Siyacela abantu besifazane asingabulalani imoya thina sisodwa. Angisho ukuthi abantu besilisa bavumelekile ukusicindezela kodwa kubhlunga kakhulu mekuthi nawe umuntu wesifazane uzoцindezela omunye umuntu wesifazane because uyayazi impilo umuntu wesifazane. So ngiyacela singacindezelani, singabulalani imoya, sithandaneni, sibe nozwelo omunye komunye. Ungakhohlwa ukuthi subscribe, ulike, ushare ngithanda kakhulu. Bye. Ngifisa ukunichazela kabanzi ngokuthi iBlack Life TV is in partnership with uEasyBet. So ikhona ke ilink lapho kwi description mekuthi umuntu othanda ukubheja mhlambe ubuka ibhola noma mhlambe amahashi noma yini lezi zinto enithanda ukubheja ngazo nje ningakhona ukubheja nisebenzisa ipromo code ethi black50. Ngiyathemba ukuthi ngiyakhumbula uBlack wethu uthi uno Q akusiyona uCK but uno Q so usebenzisa uthi black 50 ipromo code mufuna ukubheja so immediately uregister ku EasyBet mawusebenzisa ipromo code ethi black50 uyakhona ukuthi uthole ivoucher ka50 rand mahala mase bekunikeza nama spins ay25 so ibani ni register ngiyithanda kakhulu. Is the Black Life TV?